Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancuza TV. I'm here to update you of what's happening on Itonga izolo mhla 25 August 2025. Okay, sikhumbule ukuthi abakadlaza nabakamagwaza bagcine bengabantu abangekho right. So usanele uye wadecide ukuthi ayobabona kadlaza axoxisane nabo ebese iyaxolisa kulokho abakwenza bengaba kamagwaza. Okay, izolo usanele uhleli nabasemzini wakhe bakithi bajabulile ukuba nogqozi nofuqufuqu lukaSanele ukuthi azizele yena lana abonge bakithi lapho unezinhlungu esifubeni lento evele imphathi abe negazi kodwa kungaboni umuntu asukume ahamba amphelezele bakithi uMbali ebese yasho uSanele ukuthi if efika nje endlini uzomtshela uNtanzi uyakhuluma nomfowabo kuvele kungena uGadla esezothi eyithulani namakhehla ngoba niyayema ebese eyababuza ukuthi umthetho wakhona why engatshelwa ukuthi uZama usebuyile avela athi uNtanzi eyikahle wena ungasibangela isicefe athi uGadla angeke ukubanga isicefe ngoba yimina ophethe lana ebese eyasho ukuthi umshado wakhe noZama uzoba Monaco athi uyanqaba uNtanzi leyo ntakoloze ibhadi uGadla athi ethanda engathandi uNtanzi uzoba khona umshado kaZama noGadla eMonaco. Phela uNtanzi bezikhalela phezulu kwephuzu lokuthi kumele abe lana uZama ashadele lana akhulele khona ezulwini ukuze kuzoba nobufakazi bokuthi uZama useshadile. Wayihlikiza yonke loo nto uGadla waqeda waphuma wahamba. Umndeni wakaDladla nowakamagwaza uyahlangana ngoba befuna ukulungisa izinto kwenziwe nezinto kumele zenziwe njengomabo nje hawu kwajatshula bakithi ngoba yinto evele wonke umuntu ayifisa. uSanele uzabonga bakamagwaza ngokumethemba ngengane yabo kanye nomndeni wakhe. uNtanzi uzotshela uZama ukuthi kuzomele yenzeke lento ukuze bengeke belahlekelwe izinto abazisebenzele kanzima yonke leminyaka. Athi uZama akasona isikhali sokuvika izinto zakhe yena athi uNtanzi naye azibuza ukuthi ubaba onjani ovuma izinto ekanjena yenzeke enganeni yakhe. Wathi nje uZama yinja umgodoyi kababa. uMbali noSanele basemnyango bakithi uMbali ujabulela ukuthi yonke into isizokwenziwa baze bahagana nanto-ke lelo gazi futhi emhlane kaMbali. Uma uSanele emhaga kubuhlungu libona uSanele kuphela. uNtanzi ukhuluma noPhinda umtshela ukuthi into nje ayidinga kuye nokwethembeka ukuthi unolwazi olungakanani nokuthi wafundani esikoleni namandla akhe ukuthi makhulu kangakanani. Uthi nje akanendaba nakho lokho ucela nje ukwethembeka. Wathi uPhinda yena wayezama ukusiza uZama ngoba wayengathandi ukumbona kulesa simo. Wathi nje uNtanzi mina mfana wami uZama ngamazi kwanawe ungakamazi so nje ngeke ungitshele ngayo. Kanti kusenjalo kuzongena uZama afike atshele ubaba wakhe ukuthi uzomshada uGadla avele athuke uPhinda athi hayibo uZama kusiyo into oyifunayo leyo. Athi uZama akuyona vele kodwa into okufuneka ngiyenze aphume ahambe uPhinda asale ebuka kabi uNtanzi. uSanele ukhuluma noBanele uyamtshela ukuthi ngeke esakwazi ukuphila nalento aphila nayo. Ukhala ngegazi livele ligcwele yonke indawo lana akhona kanye nobuhlungu esifubeni sakhe obungapheli kanye namaphupho amabi aze asho ukuthi lento abayenzayo ayikho right. Esho khona ukuthi bezitshela ukuthi lento izodlula. Washo kodwa ukuthi angeke iphele uBanele esakhona kuyena. Bamba lana ungakhohlwa ucindezela notification bell nokusubscribe noma usho umbono wakho. Bye.